Nalo uhleka nipithilenzi abantu. Ngiyaxolisa shomi. Bebe, angishongo ukuthi ngicela ungathele. Angeke ngiphinde ngingene indaba zabantu. Ngiphilela lokhu uhleka nipithilenzi abantu. Yimi engikuxoxelileyo. Bebe, angishongo ukuthi ngicela ungathele. Ngaze ngayilaya ngakhuluma izindaba zabantu. Ayi kodwa isoka lamngani lizombheka kanjani na? Kodwa nami, yeah, angazi bengenwe yini na? Ayi ngoba phela nami ngixakwe zami izindaba. Ngiyamcela nani ningalokothi indaba zabantu. Umlomo uyaxabanisa. Mina ngiyacela niziyeke indaba zabantu. Wasungiphoxa kangaka mngani wami. Ngiphilela lokhu uhleka nipithilenzi abantu. Ngiyaxolisa shomi. Angishongo ukuthi ngicela ungathele. Angeke ngiphinde ngingene indaba zabantu. Ngiphilela lokhu uhleka nipithilenzi abantu. Yimi engikuxoxelileyo. Angishongo ukuthi ngicela ungathele. Bengibona isoka lakho lihamba nentombi wengane izolo. Bengibona isoka lakho lihamba nentombi wengane izolo. Ngilibonile liphakethile izolo. Ngilibonile liphakethile ayibo. Angishongo ukuthi ngicela ungathele. Isoka lakho lihamba nentombi wengane. Angishongo ukuthi ngicela ungathele. Isoka lakho lihamba nentombi wengane. Angishongo ukuthi ngicela ungathele. Mina hamba nentombi ephakethile. Angishongo ukuthi ngicela ungathele. Umngani wasungiphoxa kangaka. Ngiphilela lokhu uhleka nichithe abantu. Yini? Angishongo ukuthi ngicela Ngiyaxolisa ungathele. shomi. Niphilela lokhu ukuhleba nichithe imizi yabantu. Angishongo ukuthi ngicela ungadele.